Sanibonani Mzansi. Uthokozani wakalanga onibingelelayo. Nginiphathele indaba ezimnandi. Ngomhla ka-29 ku-October 2021 kwasuka lokho. Iyaphuma i-album entsha kaThokozani Langa kaSomnandi. Isihloko iDiamond. Kambe useGoli nje useThekwini useCape Town. Wawuyofunani? Ngoba wawuyofuna iDiamond. iDiamond uzolithokozela. Limnandi lizokugitaza iDiamond. Wawukhona nduna wawukhona nsizwa womhlaba unduna nkulukazi uletha inkosi Thokozani Musukanga wena. Musukanga wena sofa. Umakotwa muhambile wetwa baba spenye mandeni stwa baba skombe mandeni komozga baba wasuka mandela yeThekwini wafika eThekwini washaya ifosho useGoli seshaya ushindindi emahostela wasuka mandela yeThekwini wafika eThekwini washaya ifosho useGoli seshaya ushindindi emawisela wasuka mandela yeThekwini wafika eThekwini washaya ifosho useGoli seshaya ushindindi emawisela Ngicela uyivalele ngicela uyivalele inkomo baba ngicela uyivalele ngicela uyivalele inkomo baba ngicela uyivalele inkomo baba ngicela uyivalele inkomo baba Lezontaba ukhona othandwa yimi mina ngimkhumbule sekuthi angiyeke umnyango ngiphume rufini mina ngimkhumbule sekuthi angichithi iwashini ngibeka amanzi mina ngimkhumbule sekuthi angiyeke umnyango ngiphume rufini phezulu ngithatha isithuko mina womshanela umgwaqo ngiyongena eThekwini sekuthi angithatha isithuko mina womshanela u-N3 ngiyongena eThekwini ayobalela amagwalayiza ayobalela amagwalayiza ayobalela amagwalayiza ayobalela amagwalayiza ayobalela amagwalayiza Mthobe, fika wethu